owayengumdlali we-Orlando Pirates uThula Sizwe Mbuyane usephawule ngokudlala kukaThembinkosi Lorch okulinganiselwe kuMamelodi Sundowns kulandela ukuhlulwa kweqembu kwamanqamu e-culling knockout. uLorch ojoyina iSundowns esuka ku-Orlando Pirates ngaphansi kwayengumqeqeshi uRulani Mokoena ubeyintandokazi yabalandeli futhi engomunye wabadlali abahamba phambili kuleli qembu. Nokho selokhu kuhamba uMokoena, uLorch usadlala imidlalo eyisithupha kuphela kuyona yonke imiqhudelwano kule sizini. uMbuyane uveza ukuthi ukungadlali kukaThembinkosi Lorch akudalwa ukuthi akakufanele ukudlala kuMamelodi Sundowns. Ukholelwa ukuthi uLorch ungumdlali oseqophelweni eliphezulu futhi ovuthiwe oqondayo ukuthi ifomu yomdlali iyashintshashintsha kodwa kumfanele ukuthola indawo eqenjini. uMbuyane ubalula ukuthi uLorch ubengenza umehluko emidlalweni neMagesi FC uma ubekade enikezwe ithuba. Uveza ukuthi umqeqeshi uthatha isinqumo ngokuqoka kweqembu ngokusekelwe okwenzeke ekuziqeqesheni, yize uLorch ethola isikhathi somdlalo kuya ngokuthi umqeqeshi ucabanga ukuthi ubani ofanele umdlalo ngaleso sikhathi. uMbuyane uqhamisa ukuthi uLorch usemncane futhi kuningi azokwenza. Uphakamisa ukuthi isineke somqeqeshi uManqoba Mnqithi singamsiza uLorch. uMbuyane ugcizelela ukuthi uLorch wenze kahle emidlalweni ayidlalile ngakho akumele ashiwe ngaphandle. Uphinde waveza ukuthi i-player rotation policy eku-Sundowns iyo eyenza ukuthi uThembinkosi Lorch angadlali njalo. uMbuyane owayeyinkinga ku-Sundowns ngesikhathi sagijima ku-Pirates ubalula ukuthi abadlali kumele baqonde ukuthi bazothola amathuba okudlala noma ngabe kuhluka ngokwemidlalo. Ubalula ukuthi wonke umdlali ufuna ukudlalela iqembu elikhulu nokusuka ku-Pirates aye eqenjini elincane bekungeke kumzuzise uLorch. Kunalokho ukhetha iSundowns, iqembu eligcwele ithalente nelinekhono lokuwina. Abadlali bafisa ukuba yingxenye yamaqembu aphumelele. uLorch ukubonile ukuthi unethuba elihle lokuwina izindebe neSundowns. Umdlalo olandelayo weSundowns umdlalo kaGroup B weCAF Champions League neqembu laseDR Congo ekhaya ngoLwesibili.